Hello, people there. Emakhaya there. Emafonini there. Emaklasini there. Bongo bantu bada. Festive pet. Most of bantu bada. Ushi. Bafana there. Spongo mfana there. Na spongo school. Hey, spongo. Next day, medicine money brand in the best spongo. School every month. Wrong. Jaro every month kuna growth kwispongo zakho. No, thingise jaro wena. Thingise donate operate. Nje njalo kuphelele unyaka kunenqubekela phambili esiphongweni. That's wrong, dog. Isiphongo sizokunceda mfana. Brother yeah. Sure. Ukraine. Angimnandi wena. Hayi brother, Ukraine man. Unyaka uphelile mfowethu siphathane kahle. Mina unyaka uphelile. Azange siphathane kahle kodwa unyaka uphelile uNkulunkulu usigcinile brother. Yeah. Sengisho ukuthi ngiyabonga manje ukuthi sisaphila mina nawe yabo. Phelile unyaka. Mana. Njengoba uphele manje 2023. Obvious uhlulekile empilweni awuna next. Akwazanga ukuthenga iphone. Ufuna ukuba yini next year? Wena. Hayi anguzwa umbuzo wakho mina. Angikuzwa. Awuzwakala umbuzo. Ngisho ukuthi njengoba ungenalutho manje. Yo. Njengoba ngisho akwazanga nokuthenga iphone. Nothando akuzange do. Ayikho into ongayikho. Ufuna ukuba yini next year? Ufuna ukuba yimi? Okay. Okay. Ufuna ukuba yimi? Ufuna ukuba yimi? Sidindi. Wena wena. Yazi ukuthi mama bezingane na 5 la. Ngibuze people ingane na 5 people there. Ufuna ukuba yini girl there? Ufuna wathi you want to baby when you grow up there. Lo umntwana ngasho ukuthi ufuna ukuba yini. Kodwa ke guess what? Akazi ufuna ukuba yini. Yini le manje? Yini answer nje? Sis. Hey. Kodwa brother yazi ngimane nje ngiyagxeka kodwa nami yazi angina nix angenza angina nix man. Hey. People there mana people akekho umuntu onesigubhu sokuthwala ongazenzela isigubhu esisheshayo sokuthwala. Mina no mfowethu la ungangifaki. Ngeke ngakufaka kanjani ukuhlupheka nginalutho. Awunalutho manje ngiyeke ngihasile la. Akekho umuntu onesigubhu sokuthwala kodwa afake ilento angafaki igazi kungabi negazi lesilwane kungabi negazi lomuntu kungabi nento enesilwane phakathi. Mhlawumbe afake upineapple namalena namagranadilla namalinchis mhlawumbe nelento neguava mhlawumbe ijuice neaphula nelento neorange elento ayikho akeke ayikho into enjalo ijuice le la ngizamela thina la ngiyahasila la mhlawumbe bakhona inboxa mina nemali encane. Asikho isigubhu esinjalo people lapha. Isigubhu singahlali futhi kimi. Yeah. Hey, ngoba phela yazi people kanjani manje iminyaka ayisavumi. Iminyaka sekulate bride man. Sekufuneka akusafuneka ama thousands manje. Sekufuneka ama million ngoba izinto esingakazenzi ziningi. So igap evulekile nomgodi ovulekile somkhulu kakhulu manje ufuna amamitha ukugcwalisa lezi zinto esishoda ngazo. So isigubhu will do people.
inbox lapho nesigubhu. Uyangithola bra, siyazama la, siyahasida. Man, akekho umthakathi ongathatha isithombe sami mhlawumbe asihlabe ngenaliti lapho akhulume kuso ukuthi ngicela SG abe nama-millions. Ayikho into enjalo. Ngoba phela angithi abathakathi bayakwazi ukukuloya ukuthi hlabe ngenaliti isithombe sakho ungekho. Ushawe stroke, ushawe yonke leyo nto leyo, hlanywa nje lenqondo ngokuthi uhlabe isithombe nje. Akekho umthakathi mhlawumbe ongathi mapha naye adokhuza athathe isithombe sami ahlabe ukuthi akhulume ukuthi akabe nemali. Ayikho into enjalo. Brother, ayikho into enjalo wakwayithi. Ayikho. Ungangifaki futhi. Ngoba phela uma umuntu mayekwazi ukuthatha isithombe sakho asihlabe ngenaliti, kusho ukuthi lowo muntu unepower. So angeke leyo power ikwazi ukuthi siphumelelise abantu benkosi ukuthi mhlawumbe senze idili ukuthi ngimnike i-20% yena ngihlabele isithombe. Mhlawumbe athathe ingane zethu ahlabe ithombe ukuthi ababa ama-millionaire, abuba sihlabeke ke nathi ngempela. Sihlabeke. Ngoba phela hlabeka nawe uma bekuhlaba. Hawu, hlabeka. Hey, ingqondo yakhe ingcolile. Ingcolile. Angisho ukuhlabe. Hawu. People, makunomuntu okhona ukwazi ukwenza le job, angi-inbox lapha yani, nami 20%. Brother.